Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. MK Party's OY explanation mayelana nalento eyenzeka khona. Sanibona angisabingelelanga. Ey'nsukwini ezedlule sifike sareport ukuthi uThabiso oyikhansela le-MK Party eNorth West uchajiwe bamangalele ngamacala awu-6. Safaka ivideo yakhe la akuconfirma yena khona ukuthi umangalelwe kodwa yena akeze ukuya lapho ngoba bekathiwe kuye fanele badibane ne-prosecutor yomkhonto wesizwe party ebese i-prosecutor ibona ukuthi udaba lakhe lifanele liye ku-disciplinary noma cha. Izolo sathola iletha okuyi-resignation letter yakhe lasho ukuthi yena as uThabiso uyaresigna kumkhonto wesizwe party as ikhansela. Namhlanje ngidibana nevideo. Yena uyazidistansa kuleyo resignation letter. Akayazi yena useseyilunga lomkhonto wesizwe party futhi yena usese ikhansela. Ngavele ngadideka ingqondo yami yama ngoba angazi kwenzakalani. Kuyingakho ngithi umkhonto wesizwe party uSowe explanation. Ngizoyifaka ke ivideo yakhe la asho khona ukuthi yena uyazidistansa. Kodwa ke manje akufanelanga sireporte kugcine bese ngathi sireporta i-fake news cause i-statement isifakile nangale lasuku sayifaka ivideo yakhe. Namanje futhi ngizophinde ngifake ivideo kodwa ke ngiye ngahamba ngayobheka kumkhonto wesizwe party ku-official page yabo yaku-X eyaziwa nge-Twitter ukuyobheka ukuthi bafakeni. Cha, sabona basagcine nje kuma-post wayizolo nezinto abebezenza izolo kwaDukuza uFloyd Shivambu bekasophongolo. Manje-ke ngiyabona cha kufuneka basikhiphele i-statement manje esizosazisa thina ukuthi okuyikona okwenzakalayo ikuphi. Nawe uyimember womkhonto wesizwe party awazi noma uThabiso nami engireporta izindaba angazi noma uThabiso uresignile ngempela noma akaresayinanga. Ngizodedela ivideo manje kodwa ngiyafisa i-MK Party isikhiphele i-statement ngalolu daba. Ngiyacela ka subscribe ku channel, ulike ivideo, ucomment noma ngingazi ukuthi uthini kodwa ucomment nje ngoba ukucomment kuyayisiza i-channel. Ivideo le bayayithatha ibonwe abantu abaningi uma ucomment kuyo like kuyo igcina ibonwe ngabantu abaningi noma futhi kuvela ama-advert. Ngiyacela phela ubekezele nje ama-advert sometimes abhanqanambe nga-2 uyibuke nje noma eyodwa ke ukuze nami kube khona engizokuthola ngoba ngokwenza njalo kukhona abangipha khona ukuze nami ngizokwazi ukuthola idatha ngiqhubeke nginifakele. Ungajoyina futhi ne-membership usisupport kube khona ama-donation ozosifakela yona njalo ngenyanga. Qala nje ku-20 rand ngenyanga ukuya phezulu. Ngicela ukukucaphunela ivideo. Gwaza mkhonto, gwaza mkhonto, gwaza mkhonto, gwaza mkhonto. Gwaza mkhonto, gwaza mkhonto, gwaza mkhonto, gwaza mkhonto. Ba re ke a resign ebile ba itumela. Ga gona go ke yeng teng. I'm still a member of MK Party. I'm still a councillor of MK Party deployed in the Rustenburg local municipality council. I'm going nowhere. I'm still a councillor. That resignation is I distance myself from it. It's a draft. I've never resigned. Njengoba umuzwa ke uThabiso la ethi uyazidistansa from i-resignation letter yena useseyilunga lomkhonto wesizwe kodwa kune-party interesting ayisho la ngasekugcineni. Angifuni ukucaphuna yona yodwa nje. Resignation is I distance myself from it. It's a draft. I've never resigned. Sengizonichazela ke mina ukuthi kwenzakalani. Uyabona le part engithi interesting la ekugcineni. Uthi uThabiso that resignation letter is a draft. I never resigned. I-draft into enje. Uma utype kwi-computer yakho then bese uyayisave leyo nto usulethe osukuyithayipile. Uma ungakayithumeli i-draft, uma ngabe uchatha nomuntu ku-WhatsApp ubhala la i-message, uma uthi back ungakayithumeli usuyoresponda enye i-message, i-WhatsApp yakhe iyakubhalela ukuthi kune-draft message oyibeke lapho. So into eyenzeka la kuThabiso ifana nento eyenzeka kumama uMary Phandi. Sizokhumbula ukuthi umama uMary Phandi kwavela iletha yakhe seyivela ku-Sunday World or Sunday Times ngisakhumbula kahle. Sekuvela iletha ekuthiwa uyithumelela upresident uJacob Zuma lathi khona uJohn Hlophe wayizama ukuthi efuna ukuthi balale ndawonye.
Kodwa iletha yakhona uNhlamulo Ndlela mase bembizile abeNewsroom Africa wathi siqale nathi ukuyibona emaphepheni. Umbuzo wathi uma uMary Phathi bekathumela leya lethi ifike kanjani emaphepheni? It's the same story nento eyenzeka kuThabiso. uThabiso uyidraftile, it's a draft. Ubani one access to i-laptop yakhe mangabe idrafta nge-laptop or i-computer yakhe or i-tablet yakhe? Ubani one access? That person on access kodwa nguye uThabiso because uthanda attention. Othathe this letter wayifaka ku social media. I think this is the reason why umkhonto wesizwe phathi ungashongo lutho. Nami ke kulokhu ngithathe ngamawala mangathi umkhonto wesizwe phathi awusireportela obakwawona okayitholi letter. Mayethena it's a draft. It means iletter uyidraftile yena futhi ngokwakhe wayilika yena wayifaka ku social media. Same thing eyenzeka kumama uMary Phathi. Same thing. Neletter yakhe eyayireportela upresident uJacob Zuma ukuthi icala lakhe alisingathwanga kahle ngoba uDeputy President uJudge John Hlophe wayefuna ukuthi balale ndawonye wala yena kusuka lapho wayesephathwa kabi isuka iletha yakhona yavela seyivela emaphepheni. Ngiyethemba ukuthi lento engichaza uzoyizwa na uzoyibona ngoba ngiyifake kabili le video. Asidlulele phambili odabeni lomkhonto kunevile engifuna ukucaphuna lona bese ngiyaphawula emveni kwayo. MK is coming. They are coming with everything they've got. And trust me, they are starting to get a lot. People must not sit here and be fooled that MK is falling apart. We have people saying so. But the fact that they are there and that they are coming, it's true. Because it's organized chaos. They're going to come like a tornado. What will happen is clearly the GNU will have to go to LGU and then to national at the end of the day. But 2026, we better take the metros back. The fact that Cyril flew in a helicopter over Durban's harbors and was shocked because he saw no harbors, you've got to go vote. Because if you don't, we have to carry the consequence. So no matter who you vote for, we better take those metros back because it's vital for the survival of the country. Ngiyaqala ukubona abelungu bekhathazeke kanje. Bayatatazela abelungu bathuswe nje iMK. Uyabezwa noma bekhuluma ukuthi no bathi iMK ayifika ngigalelekile iyeza. Futhi uma bengazibambelela, uyabona manje baququmezelana ukuthi abaphume bayovota ukuze bawina ama metros ama local government elections. Ngiyawufisa lento eyenziwa ilabelungu ingene nakubantu abamnyama. Abantu abamnyama bayi-majority baningi. Inkinga nje iningi laba livoti abasukuma abantu bayovota. Abasukuma abantu bayovota. Noma isiphi isizathu ebesenza ukuthi uyeke ukuvota. Silungile, siyiqiniso. Lesizathu nje osibonayo ukuthi ngeke uvote ngenxa yaso, siyiqiniso. Kodwa kulokhu yithuba lakho lokuthi uyovota. Futhi ngiyafisa amalungu omkhonto wesizwe phathi afunde kuma-fighter. Kunento eyenziwa ama-fighter. Uyabona ama-fighter anje, uma usese phansi kweqembu labo, abanankinga nawe, bakuthanda kabi. Kodwa mzukwana uCIC noma i-political party yakhona yakusola, bakujikela bonke. Manje umkhonto wesizwe phathi umuntu ujikela iphathi abe nabantu abamsupportayo. Iyona nje into eyinkinga. Obheka EFF, ubheka uFloyd, ubethandwa ku-EFF, kodwa wanele wathi uyashiya, uyisitha sabo bonke. uDr Mbuyiseni Ndlovu uyisitha sabo bonke. Ngiyafisa niyifunde lento ukuthi umuntu uma esejikela umkhonto wesizwe phathi ningasupporti umuntu, nisupporte i-movement, nisupporte i-organization. Uthi ke lo mlungu le chaos lapha ku-MK i-chaos organized. Uthi omunye umngane wami mangixoxa naye kungenzeka nakuba le chaos ikhandwe nguZuma. Ngathi mina yibo wathi le chaos kungenzeka kube ikhandwe uZuma ngamabomu. Ikhandwe nguye nje ngamabomu. Kune video yakhe la angizukuyidlala lonke ngizocaphuna iphathi esekugcineni ayishoyo uZuma eyenza ukuthi ngimkhole umngane wami ngicela uzwe la. Because you don't think, you don't see a thing and conclude. You have got to sit back and think so that you are
move, your action must be emerging from thinking, calculating, looking at disadvantages and advantages, misleading your opponent to think that you are moving this way and that you are moving this way. It's an interesting thing. UPresident Zuma la ukhuluma nge-chess. Ngiqale nje ukuyifaka yonke le video ngoba izosuke ibe yindi igcina iphuma kule nto engifisa ithi iye kuyo. Kodwa la ukhuluma ngokudlala i-chess ukuthi akusi-game ovele uthathe. So iyakufundisa nangama-strategies nangokwempilo ukuthi uma ubona you don't just see something and conclude. You have to think, reason, uyabo. Then ke bese uyaconclude. But kunepart ayisho ukuthi and misleading your opponent icabanga ukuthi you are doing something else kanti wena you are doing something else. So iyo lento yenza ukuthi umngane wami ngimkhole mayithi kungenzeka kuba yonke le chaos yenziwa uZuma ngamabomu uyazi wenzani ngoba according to i-constitution akufanelanga abantu beze kuye funa whatever problems abanazo bazireporte ku-structure ziresolve ku-structure. Kodwa labantu mabefuna ukuza kuZuma uyaba-accommodate yena aphinda akhulume nabo. So labelungu laba mhlambe bayasibona ukuthi uZuma akuyona ichaos le kunento ayenzayo into le ngicabanga kodwa siyithathela kulento eshiwo uZuma ukuthi hayi yonke lento eyenzakalayo ingenzeka kuba uyena i-architecture yayo uyiplanile kahle yonke. Ngiyafisa ukuza ukuphawula kwakho njengendoda ke cabangayo uZuma zincane izinto azenza njengacabangile zincane kabi. Umuntu ohlakaniphe ngendlela eyisimanga yena akazange ubone umbombo kaThisha kodwa ke ufundile la ngokwenqondo ngeke nje uzulunge. Ngiyafisa ukuza ukuphawula kwakho kulonke lolu daba kusuka kwivideo kaThabiso kuze kwivideo yamanje. Bengithi nje angingalali ngingayikhiphanga le video ngoba isincishe ngasangana nami ekhanda sanganiswa uThabiso nje edlala ama-games. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungasupporta ngokujoin i-membership, contribute njalo ngenyanga. Ungaklikka ne-super thanks button, donate ngalokho nakho. Ngiyabonga.